Bathola ithuba lokubonga abazali bephile emhlabeni. Obaningi abafisa ukuthola ithuba lokubonga abazali bephile emhlabeni. Ngithi baningi abafisa ukubonga abazali besaphile emhlabeni. Womthanda umzali wakhe buza, phinde umthanda umzali wakhe ngenamali. Ngithi mthanda umzali wakhe buza, phinde umthanda umzali wakhe ngenamali. Umthanda umzali wakhe buza, umthanda umzali wakhe ngenamali. Obaningi abafisa leli thuba lokubonga umzali ephile emhlabeni. Ngibonga kuwe baba nawe mama, ngisamthanda. Ngibonga kuwe baba nawe mama. Obaningi abafisa leli thuba lokubonga umzali ephile emhlabeni. Obaningi abafisa ukubonga abazali bephila kulona mhlaba. Ngibonga kuwe baba nawe mama, ngisamthanda. Ngibonga kuwe baba nawe mama. Bonga umzali wakhe ephila, ungafuni umbonge esethuneni. Ngithi mbonge esephila umzali, ungafuni ukuyobonga ithuna wethu. Ngithi bonga umzali ephila, ungafuni ubonga ithuna. Ngibonga kuwe baba nawe mama, ngisamthanda. Ngibonga kuwe baba nawe mama. Yoshe. 14 14 ngabuza umfondini ngoba azi ukuthi ngiwu-3 w obuthathu kuhle inkonjana bembezela phezulu memezela imvula. Ngiyisele into engakhohlwa nengalahle ethembe ehlahle ehlose konke okuhle ngoba kubi kumane kwenzeka phela ichopha lifikile. Ngizalwe indlovukazi emalangeni odlula dede ngolubamba lithatha isibahla sesibahlukula. Umenze into emnandi bangisithi umama ozala mina-ke loyo. Ungayikhohlwa nenkunzi begxubagxuba abafazi namadoda inkunzi elela ngaphandle kwesibaya. Uma beke beyivalela kuyoba kujojolozwa umkhonto bagwazi baxede. Athukuthele inkosi yasemashobeni yacela uma umala sugwaza ngoba igazi ebelixeshilana. Ubaba ozala mina-ke loyo. Usatshelwa yimi njalo umjovojovo itsholova sengizoshintsha injection ngijoveke zonke izitha nempamona phela sengenza lento ethandwa yimina ungxamana yini. Ngizokhasela khona empumelelweni inkathane noma sengikhathele ngoba phela sekwadlala ixoxo ngexoxo la igxumela njengezandla zekhathele ugeza nangekhona sodwa ihlobayo. Ngizocela kuwe mntalweni zulu umhlaba ukuthi ugcinele bonke abangizondayo ngoba phela ibona bangigqugquzi nofuxufuxu uqhubekela phambili. Uma phansi enhlazatshe kuziwa nje lapho kumele khona zonke ihlahla eziluhlaza kuceda zisutsakana uphelephele baba bench into engadleke la. Intaba yomlando usibukule intaba yomlando ngikhumbuza umncane u-sp khuthaza khuluma ukhuthaza ubonisa indlela ngoba uyena waziyo umlando kamadamakhulu. Esengitshela ngalo ikhethe lizalo baba umgwembe umfisho ovela ngikhumbula nabugcemela bugcemekaza nomsefisi yenkomo zamabheda bebesikhothe udolo bephungane zodiyana. Wonke nje seveva nayo ngena into nje noma lokuthi yavela amalaza dide blididoneri nje amafana. Shaya kanjalo mfowethu. Thathe mfana khona. Sebeningi labafisa lelo thuba, sebeningi labafisa, sebeningi labafisa lelo thuba nje, sebeningi labafisa, sebeningi labafisa lelo thuba, sebeningi labafisa, sebeningi labafisa lelo thuba nje, sebeningi labafisa. Ngiyabonga baba wami, ngiyabonga mama wami, mina ngiyabonga baba, ngiyabonga mama wami. Kulo mhlaba baba singanacala futhi singawazi ukuthi abazali babo bahamba ngini umhlaba. Ngithi bese sekuba khona-ke nkosi yami laba abadlala ngothi abazali babo basaphila kulo mhlaba. Ngizothi madudu kulaba abafisayo kungabazali babo kodwa bazange bayithola lelo thuba lokubonga abazali babo. Sengizocala nginyalo yempilo. Yamibezi inkanyamba emnyama emabalabala kwathi amaphiyana kwatshabalala sonke isizwe esimnyama izulu lihlabile babuzana bodwa bathi sekwenze njani. Bezizwe encane ephume efini elimnyama lithi yimi inkanyamba emhlophe ngomsebenzi wayo ngoba phela ngeke ngiyibize kakhulu ngithi khona ngizophela khona-ke.